Siphinde sikubingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khaya, siyacela ukuba ucofe ibhathini subscribe ukuze uzoyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Kulo muzi-ke kuhlala ugogo nje osemdala impela, okuzwakale ukuthi usegule waze washaywa yi-stroke. Aseyasukuma-ke ama-MK-ke athi akayobheka ugogo-ke. Aze mefika afike athola ukuthi endlini ahlala kuyona akucocekile. Ase-decide-a ukuthi-ke ahlangane ahambe ayomklinela ugogo-ke lo. Uyena-ke lo gogo lo engikhuluma ngayo. Ayomklinela, amphekele, amwashele ngoba phela uhlala nabazukulu futhi babafana abangeke bakwazi ukuthi bamgeze. Base beke hamba-ke behambisa usizo-ke kulo muzi. Ukubuke-ke wena-ke le video-ke ubone ukuthi bekwenzakalani. Power coming from, understand? From the light. Okay. What is that? Flex. Mambo. When it starts, man, yeah. Fast. The phone. Ifindo number 1. Ifindo number 1. Ukuzikhokhela. Akukhokhela ukuhlupheka mntakwethu. Sasebenza lapho. No kunemeeting efuna thina sonke umphakathi ngiyaya-ke lapho abazondela ngalokheza kwathi ngizomphekela oletha izinto wakupheka lapho ekhaya breakfast nalowo mpheko uhlanganiswe esigugugugu. Oh yes. Bagodola phela. Ayikho idlala embhedeni uzombatha. Mbathisela nomso kunjalo le cover lapha. Awu cover le.
Ngiyabonga nje kakhulu bomakhelwane nama-MK amahle enikwenze namhlanje la ekhaya likagogo engathi ngingaphinde nikwenze futhi nakwabanye. Ngaloko nje bengisacela nje niyiqhwabele izandla ey'nkulu. Komanda Moni. Amen. Angazi mhlawumbe ukhona omunye obengafisa ukubeka okuthize before usisi Simangele asibongele ngomkhuleko. Ma engekho nje angazi. Kodwa siyathemba ukuthi konke okwenzekile ubaNkulunkulu ukhona. Nakukho konke okunye bekudala ukuthi kube khona imidonsiswane. Akukho okudlula uNkulunkulu. uNkulunkulu uthembekile, wazi konke. Uhleze sihlelela uyasho nasezweni lakhe ukuthi unamasu amahle ngathi. So thina okwethu ukuthi mesihlala kuye sikhuleka simnxuse ngaso sonke isikhathi ke sikhohlwe nayinkinga zethu sibhekelela imindeni eminye ngaphandle. Yabo nje lokho kwenzeke namhlanje enhlizweni yami angazi ngigcwele nje ukumbonga. Engathi nje singahlala sesihlala nje singasanyazi. Pho-ke ngesikwazi ukwenza lokho because nathi sinokwethu esikwenzayo. Gogo siyakuthanda uzophila. uNkulunkulu ukhona. Nami ngiyabonga kakhulu Siyabonga nathi. Abona nje ukubonga umuntu omdala izibusiso lezo ezilekanayo nje isibhalile sanamhlanje. Isibhalile. Siyabonga ukuthi sibe khona nathi ugogo esenkingeni encane. Kodwa ke sibonge noma singaba baningi kakhulu. Ukufika kuthiwa ababili noma bathathu kuyenzeka. So sibonga kakhulu, sibonga nayo ividiyo la embonini ukuthi bakhumbulile ukuthi kunogogo osesimeni esingesihle kahle. Siphinde sibonge laba khona nathi sifike sesigijima sabamba la kubambeka khona. Sibonga ku-MK yonke ku-WhatsApp lethu siyabonga bafethu. Ugogo solo simbheka simqalaza ukuthi kusahamba kahle yini kusenjengoba kade sikhulumile nakubashana bakhe. Amen. Siyabonga. Bengicela simeze mntazana. Baba wethu osezulwini Nkosi yethu uJesu Kristu. Silapho emzini omhlongo. Sicela wena Nkosi sishiya wena masisiphuma nje. Phuma nathi basiphuma Nkosi sale nabasalayo phakathi ekhaya ube khona Nkosi yami. Umgcine Nkosi yami ugogo waleli khaya Nkosi ahlale njalo nabashana nabantwana bakhe abazukulu nomshana nomalume wabo. Ahlale bembheka njalo Nkosi yami. Sicela kube kuhle phakathi kwale khaya. Bayeke nabantwana ukufuna ukushayana ngesikhathi zonke Nkosi yami. Siyacela Nkosi usondele phakathi kwale khaya. Siyazi uhlezi ukhona nje ngoba uvela ukhona namanje. Sibonga bonke Nkosi abafikile phakathi kwale khaya basiza. Sisike Nkosi hambela kuwo Nkosi yami ubagcine nabalondoloze emseni nasothandweni. Sicela konke lokhu ngegama leNkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Okay. Vuthi Wozani, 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 sikule. Wozani, wozani, sikule. noma uthi ukuphi ukuthi sofika la ekhona. Si-mobile, si-MK mobile ke manje. Sihamba ngenyawo sofika lapho abantu bekhona beney'nkinga abantu sifike. Noma kuthiwa singenamali sofika singenamali sifake lobo 10. Awubabuze
awubabuze, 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 awubabuze. Chikani. Awubabuze, awubabuze, awubabuze. Awubabuze.